Izwi lenkosi liyakhuluma nathi. Haleluya. Lithi ningakhathazeki. Haleluya. Into yokuqala uSathane ayifunayo ukukhathazeka kwakho. Haleluya. Ngoba uSathane uyazi wena ukhathazeka ngeke uyazi ukudumisa. Ngeke udumisa uNkulunkulu ukhathazekile. Nangu uJesu uyasincenga bazalwane uthi ningakhathazeki ukuthi nizodlani nizombathani into enkulu impilo. Haleluya. Amen. Abantu abaningi bakade isikhathi bakhathazeka ngokuthi bazodlani bazombathani sizodlalaphi. IBhayibheli lithi into yokuqala funa izwi, funa ubuso wezulu. IBhayibheli lithi inkosi iyazi ukuthi wena lezinto uyazidinga unomsebenzi nazo. Amen. Haleluya. Amen. Uyoninika zonke nidingani. Wazani kuye kuqala masenifikile kuye namukela uyoninika konke. Jesus. Haleluya. Amen. Nishotha ngani? Jesus. Wazani kuye uyanibiza. Bekani utshane namhlanje kuyachiswa namanje niyabona babuchisa. Yes. Mara after the 2 weeks nizobona utshane sebuvukile. Uthini na? Nibalulekile kakhulu ukudlula konke. Athi bhekane nenyoni zasezulwini. Azilimi. Uyanikhathalela bazalwane. Unobubele nani? Amen. Izani kuye. Uyanibiza. Uyazi. Hallelujah. Bazalwane uyazi ukuthi uyayidinga wena imoto. Uyazi ukuthi udinga indawo yokuhlala. Uyazi ukuthi udinga ukudla. Wena into yokuqala funa yena. Uthi waza kimi. Mina ngiyazi ukuthi unomsebenzi nazo lezinto. Ngizokunika zona. Amen. Mwamukele. Mwamukele. Ithi ngitshelele bazalwane. Ngeke ngibe mude. Mara ungafuni ukusola, ungasale emuva, ungafuni ukushotha. Uma nawe ngena nami. Wabona masifunda iBhayibheli lapho ku 2 Kings chapter 4 kunomama obashonelwe wendoda. Lo mama mashonelwe wendoda. Ukunendoda ile ndoda ithishona yoba inkolota mama mfundisi ngicela uye kuyo 2 Kings chapter 4. Le ndoda le ithishona yashiya unkosikazi nabantwana abambili. Labantu le ndoda ithishona yoba inkolota wendoda. Indoda yafika yathi ngizothatha amadodana akho ngothi ubaba wala ekhaya washona mina nkolota. Ithi nginitsheleni umama akhalela inkosi. Kwafika indoda yoNkulunkulu mafundisi ngicela usifundele yona ukuthi abazalwane baze ba-understand 2 King chapter 4. Ayicela kuwe. Jesus. Umselokazi namafutha. Izwana ukufunda umfundisi. Owesifazane othile owayegane omunye wamadodana abaprofeti waya ku-Elisha wakhala wathi, inceku yakho